egameni elihle futhi elinamandla lika Yesu Kristu. Namhlanje sizawukhe sixoxe ngokuphiliswa. Ingaba wena uphiliswa ngugqirha okanye ligqirha okanye ngogqirha wogqirha okanye uphiliswa nguYesu Kristu? Siphethe lo mba namhlanje. Ebe na re santse re hloka meriana ho ka fola na kapa re hloka fela morena Jesu le lebitso le letle la hae le leholo le ka hodima mabitso ohle na? Moruti Lote o teng le bontate baruti ba tla ba seka taba ena. Ntate Moruti, ngibonge kuwe dadewethu, nginibingelele nonke babukele emakhaya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kwamnandi impela ukuthi siphinde sihlangane futhi sibonge nisamukele kulolu hlelo lika Life for You emakhaya. Namhlanje ke kukhona abafundisi abahlezi nami kule ndawo esiyawuxoxisana nabo ngale ndaba. Mangiqale nginazise umfundisi uHailbron B Vilakazi we-Life Bible Church eSoweto eDlamini. Sawubona mfundisi. Ngiphinde nginazise futhi umfundisi uDaniel Buthelezi we-Assemble Apostolic Church naye eSoweto esinawane. Mfundisi wami sawubona. Ngithanda ukuthi singene vele isafudumele le ndaba odabeni, indaba yokusebenzisa imithi noma indaba yokuphiliswa nje jikelele ngokweBhayibheli. Okokuqala nje ngithanda ukubuza ukuthi abaKristu bamele yini bawusebenzise umuthi noma ukukhuleka nje enkosini yethu Jesu Kristu kulingene na? Mangiqale ngawe mfundisi Buthelezi, ngizwe ukuthi wena ulibeka uthini lolu daba. Kusho ukuthi amaKristu adinga ukuthi akhuleke uNkulunkulu Jesu. Angawudli umuthi. Abawudli nje kwanhlobo nje umuthi. Nhlobo. Ubaba yena uyibona kanjani ubaba uVilakazi indaba yemithi namaphilisi nawo konke lokho? Ngiyakhulekwa nje noma ayaphuzwa namaphilisi? Eqizeni mfundisi, uma sikholwa akumele silahle zonke izinto. Yebo. Amaphilisi lawa esowathola ko-doctor, medical doctors, asikho isizathu sokuthi uma umuntu ekholwa abese walahla ngoba ethi manje usiyakholwa usindisiwe. Alright. Ubaba uButhelezi ukushisiwe yini indaba yokuthi ayalahlwa nje amaphilisi wonke? Ukuthi uma umKristu wehlelwe umoya engcwele, Holy Spirit, ingene kuwe ngaphakathi, ivele ezulwini, ingene emzimbeni wakho wonke, bese kuba yona ekusebenzayo ibody yakho yonke umzimba. Bese ke ithi athi ngangena umoya engcwele kuwe, bese khipha yonke lento, uphiliswa ngomoya kuphela ongcwele. Ngamanye amazwi baba usho ukuthi umKristu uma seke mamukele umoya engcwele noJesu Kristu inhlizweni yakhe angeke asagula nje kwanhlobo. Mayegula sibeke izandla ngamandla kamoya engcwele aphile. Abese uyaphila. Ebese aphila. Awuzwa awuthi ngibuze ke futhi ukuthi ungathini ke wena mfundisi uVilakazi ngendaba yibhedlele nangendaba yobodokotela? Bayadingeka yini ngendlela wena ubona ngakhona? Ngendlela ngibona ngayo odokotela badingeka kakhulu. Khona izifo ezidinga odokotela. Angithi okokuqala udokotela siyamdinga uma ke ngithi mhlambe inkosi zami ikhulelwe. Kufanele attend udoctor zonke insuku zakankosikazi, ahlole udokotela umntwana uhlezi kanjani, amnikeze nemithi. Futhi uma umntwana sezelwe udinga onesi ukuthi balandele ukuphila kwakhe. Siphila la emhlabeni, lezi zifanele zenziwe kithina, siyakholwa noma kasikholwa, asikho isizathu sokuthi silahle izibhedlela. Ake ngithi khona manje siyaguga, na ubaba lo uyaguga, kuyahamba afuna ama-glass, ama-4 eyes, uzawuthola phi? Uthola kwazi esibhedlela kwadokotela. Ngiyezwa awuthi ngiyibuze ngabo mhlawumbe uba uyayiphikisa yena le ndaba ubaba uButhelezi, indaba yezibhedlele nodokotela. Sikhona yini isidingo emKristwini ukuthi ayisibhedlele noma abe nodokotela noma zona nje izibhedlele ziyadingeka nodokotela yini na? Ngathi izibhedlela zisiza umuntu ongamethemba uNkulunkulu. Uma ukholwa uNkulunkulu njengoba iBhayibheli kulotshiwe,
asikho isidingo sokuthi ungathemba udokotela ngoba umuntu lo ubufundela ubudokotela udinga wena uphendukele uNkulunkulu ngomoya engcwele uyena okusiza kho konke. Ngamanye amazwi baba usho ukuthi ukuya kwadokotela noma esibhedlele kubonisa uphawu lokungakholwa kahle empilweni yakho. Straight. Uthini wena baba uVilakazi? Ngivumelani nalokho okusho ubaba ukuthi uma uya esibhedlela kukhomba ukungakholwa. Ake sithi ke kulabo ke abangakholwa bona uma sesichitha isibhedlela ke sisichitha sifuneka isibhedlela odokotela abafuneki bona bazophila kanjani? Ingane akakholwa imfanele le ndawo ngoba eyakuba akakholwa. Mina ngoba eyakuba akakholwa akamazi uNkulunkulu. Yebo. Uma usukholwa umKristu uyakwehla umoya engcwele akushintsha impilo yakho yonke. Futhi yena ulapha izifo zonke lezi esemhlabeni. Bese kuphila nje. Ngaphandle kwalokho ufuna ukufakaza lapho baba. Baba kakhulu kulokho ukuthi umuntu okholwayo akusamele ukuba aye kwadokotela. Ngabuza umbuzo nje kuye baba ukuthi uma inkosi yakhe ikhulelwe wenzani uyayithandazela noma ibeletha wenzani ubeka izandla wenzani uma izobeletha inkosi yakhe? Kusho ukuthi njengoba ngenxa yephometi leforced government kungakho nje le ndaba ubona ngiyifaka lana banqondo ukuthi ngikhulume namakhosi ngempela kungakho ke ngila umthetho kaNkuluNkulu ingane mayimilile ingane ekhulelwe ngiyibeka izandla ngitshela umoya engcwele athi imilile ngiyibeka izandla ixebuke lokhu ukuthi aye esibhedlela siyahlupheka yikho siqonda ukuthi ugovernment bonke uhulumeni qonda ukukhuluma nabo ngoba lento asiphili ngayo ngenxa yephometi ukuthi angene la elokishini umntwana azalelwe la manje sekudinga ukuthi forced ukuthi ugovernment uhambe obelethele esibhedlela. Ngamanye amazwi ubaba kodwa kuyo intando yethu ubaba uMthelezi usho ukuthi ngabe kungasingenxa yemithetho ebekwe ugovernment babengeke nje babathumela amakhosikazi ukuthi bayobelethele esibhedlela. Basalela ekhaya njengasendulo ibhedlela bengekho sisalwe ngekho ibhedlela wathola umuntu umakoti uyibelethela la ingane ekhaya manje ngumthetho kaNkuluNkulu sifunda iBhayibheli ke kunjalo nje umoya engcwele sefikile ukuhlupheka lokhu ukuthi uyobelethela esibhedlela ukhole iforced yiyo le ndaba ngila bangizwe likhona ivesi noma amazwi ongasekela ngawo ezwi kaNkuluNkulu ukuthi abantu afanelanga manje. Bengithe ngizobuza lo mbuzo ngalendlela ngenxa yokuthi uza ngakhona ukuthi iBhayibheli lona lithini ngendaba yemithi yini kukhona lapho mhlawumbe iBhayibheli likhuluma khona ngemithi ngifuna ukuthi ubaba ngiphendule nawe mfundisi uVilakazi ungiphendule ukuthi lithini iBhayibheli ngendaba yemithi nezibhedlela nangani. Kusho ukuthi iBhayibheli uJesu sefikile unika abafundi bakhe amandla Mateyu 10 ubanika amandla kamoya engcwele uthi bobeka izandla kwabagulayo baphulukisa izifo zonke nokugula konke akukho kokunye manje ke mase kunikwa amandla nje uvalele umuthi awusebenzi ngoba manje uphila ngoNkulunkulu uqobo okuyena odala imithi. Akazi ke ukuthi ubaba yena uyibona kanjani le ndaba. Ake ngiqale lapha eqala ukuthi ngiyakholelwa kakhulu ukubeka izandla abantu baphile ngiyakholwa iBhayibheli yakusekela lokho. Uma abantu beza bezokhulekelwa kunabantu abakholwa lithi iBhayibheli umuntu uphiliswa ukukholwa kwakhe abanye beza bezokhulekela basinde khona lapho baphile iqiniso lelo kodwa ke asidingi ukulahla odokotela nemithi yabo dokotela ukuthi singasebenzi basikholwa thina khona lapho nje ngisenombuzo futhi othi njengoba ubaba yena echitha odokotela echitha imithi echitha ibhedlela umuntu okholwayo angayo lezi zinto ake ngibuze khona manje uma ushayiswa imoto khona manje la uphuma ushayiswa imoto uthathwa iambulance uyavuma bawuvumini
ke sibhedlela? Angithi ngisuke ngifile isilingo lesingehlelwe isilingo nje umuntu oduduliwe ehambeka nje. Ngehlelwe ingozi. Okay. Ithi ngibuze ke mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ingahle icace kahle le ndaba le. Uma kwenzeka ukuthi umuntu mhlawumbe aphuke unyawo noma isandla noma ini uphiliswa kanjani? Nayo ubeka izandla noma umela esibhedlela ayohlolwa yini ayopolwa ngodokotela? Kungakho ukuthi njoba indaba yami ngiyibekelana ngoba manje njengoba nje ngikholwa ngathi nje uJesu ufike kumina ngo69. Yeah. Kuze namhlanje angikwazi ukugula. Ngathi ngiginqike nemoto ka6 anginoSplash. Ngani ngoba lithi izwi lenkosi dinga ukukhuleka. Siyakhuleka bese sivikela uNkulunkulu ngoba kuyona intando yethu. Kodwa mawehlelewe ingozi isilingo leso yabona kunjengokufa. Indaba yakho ke kubonakala kodwa kudinga sigijime siyasibhedlela sokubeka izandla ngoba usuwehlelwe ingozi kodwa kuyona inhloso yethu. Ngiyezwa baba, ngithanda ukuthi ngibambeke lapho noma bengisafisa ukuthi ngiqhubeke ngiyaboshwa ngenxa yesikhathi. Nokho ngibonge kakhulu ngizophindisela kini indaba udadewethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kaloku ufuneka side sibone ukuthi uguqukile nezinto ubuzigushe emakhwapheni zilahlwe okanye ubonakala uguquka ungabi khonto ikroqisayo phendlini okanye lalapha emzimbeni wakho. Le tseba hore re na le dikereke tse ngata tse fapaneng lefatsheng ka bophara mme tsatsing lena re tjhaketse kereke e sa tsebahaleng ho hang fela mme yona e se le kereke e hodileng eo lebitso la yona e leng Evangelical Apostolic Assemblies mme kereke ena e se ena le makala a mangata jwale ka Krugersdorp, Vosloorus, East Rand, Orange Farm le gona Soweto mona mme he tsatsing lena makala ana kaofela a kopane mona lekaleng leo le leng mane Senawane mme se makatsang ka kereke ena kore ha motho a se amohetse morena Jesu o tloela tsohle tse mpe tseo a neng a di etsa ke bolela tsona dibi jwale ka ho nwa bojwala ho bapala madaese kapa hona ho tsuba le tse ding tse ngata mme ho hong hape ke hore ha o ne o tlwaetse hore o reke phahlo batho mona strateng e le hore mehlomo ke phahlo e utswitsweng kapa le wena o le letsoho o utswa moo sebetsang teng ho a ikela ka hare wena ha o qeta o amohela morena Jesu o be o tlisa diaparo tsena mona kerekeng ho tlo tla tjhisiwa jwale ka ha le bona mona mollo o tuka ho tjhisiwa tsona dibe sa bobedi ke hore kereke ena ha e sale e ne thewe ha e sebedise dipilisi kapa moriana phuthe o e bonang e kopane mona ho hang ha e tsebe ngaka kapa sona sepetlele mme se se etsang fela ke ho rapela ho bewa matsoho mme dipilisi le ditlhare tsena le di bonang mona ke tseo tsene di sebediswa ke batho bana pele ba amohela morena Jesu mme le tsona di tlo tjhisiwa. Mme motho a ka iputsa dipotso tse ngata hore na ebe batho bana ba phela ka eng hobane hona le masea re na le bomme ba baholo re na le bontatemoholo bo abuti mme re a bona ka mokgwa ba le mafolofolo ka teng ha ba bina dipina tsena tsa bona. mme a re mameleng Tate Buthelezi hore yena o reng ka tsa Bebele. mme tsatsing lena o ne a rera ka tshebo hore phutheho e ke e tlohele ho seba. Enwa ke moruti Buthelezi mme ke yena moruti wa kereke ena mme a re utlweng tsa pitso ya hae.